Ngiyanibingelela nonke bathandi bomculo, nibingelela uPhindile waButhelezi. Benginithulela i-EP yami isihloko sayo sithi Isimilo. Le EP iyisipho enginenzele sona ngenhloso yokunijabulisa unyaka usuyophela nje. Bese ngithanda ukudlulisa ukuxolisa mayelana ne-CD ukuthi i-CD ngeke ngikwazi ukunikhiphela yona kulo nyaka ngaphansi-ke kwesimo esisaziyo sonke se-corona. I-corona isiphazamisa iy'nhlelo ey'ningi nebengihlelele zona ukunikhiphela i-CD. Zona bezikhona iy'nhlelo zokuthi ngizonikhiphela i-CD, kodwa-ke ngebhadi i-corona yamosha yonke leyo nto leyo. Kodwa ngiyethembisa ukuthi ngonyaka ozayo uyokwazi ukuthi nginikhiphele i-CD yenu. Lo msebenzi enginenzele wona ngiyathemba uzonijabulisa kakhulu. Kule EP ngigxile kakhulu ngesimilo, kodwa-ke wena mthandi womculo uzozwe ngomini ukuthi ngithini uma ngikhuluma ngesimilo. Esiyisihloko sale EP kube khona nengoma yokholo ethi impilo yami, ngaphinda futhi nganenzela ingoma yokunijabulisa ethi wobuye, nalapho uyobusuzwela ukuthi ngikhuluma ngani. Kule EP ngisebenze noMlabalaba, ngasebenza nanomhlambi wembongolo. Kule EP izophuma maduze bafowethu, ngiyacela nje ulindele lo msebenzi uzotholakala maduze kuma-digital stores. Ngiyabonga kakhulu, ngiyethemba ukuthi nizoyithakasela kakhulu le EP. Bese ngithanda ukudlulisa ukubonga kuMashenge BMB Entertainment. Ngiyabonga kakhulu ngokwenza lo msebenzi ube impumelelo. Ngiyafisa futhi ukuthi siqhubekele phambili sibambisane, phinde futhi sikhiphe omunye umsebenzi oyimpumelelo. Ngiyabonga kakhulu.